umakoti wakhona oseshonelwe indoda ayikho leyo nto noma ngaze kuthiwe wakwayibona yenziwa kini noma ngakini ayikho leyo nto nje umkhuba leyo nto ngenkathi ifika le ndoda yakambanjwa kumakoti wakakhambule izokwenzani izongena uyibiza ngokungena leyo nto ukungena lokho akubona ukungena umkhuba nje loyo omubi abantu abawenzayo yabo nje ngokukhuluma nje abantu abawaziyo lo mkhuba nabawenza bayathukuthela komanje ngoba sengithinta into vele iqiniso leyo nto into engcolile leyo nto ngoba nezingane ngisho kuthiwa ke manje nabuke lo muntu ufakiwe ngaleyo mbuzi afakwa ngayo asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethe nezinto amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesintu wewo sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kandaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza angameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha ushaka kashaka ngemanzi ngesabuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni angibingelela umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyela khona umfanekiso oqoshiwe uma kuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa impunga yesintu kanti insizwa zimbiza ngonduna kandaba untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhombisa sona sincane saphuma ehlathini ekseni ngovuvi savuthulwa ngoba sigcela amabethe ngikholo likholwa ngenhliziyo ngathi bana kancane esontweni ugqamgqama umsathe inkakane lakhe lathi ngihamba ngithese lo sithe lathi ngaha umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca umshana wakofuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la kwi channel yethu enkulu impunga yesintu TV angisho inhloso nqangi yayo inhloso nqangi bafowethu ukufundisana ngezinto ezithethe isintu sethu thina njengabantu abampisholo sike sikhumbuzisane indlela eyayihamba okhokho bethu ukuthi babekade behamba kuphi bese siphinde silulekane futhi ekutheni sikwazi ukuthi sizame ukwenza lezo zinto ezobajabulisa bona okhokho bethu nekuyizinto vele ezibajabulisayo uzokhumbula ukuthi impilo yomuntu nomuntu incike enkomo kubantu abangasekho umuntu nomuntu unesidalwa esathunywa ukuba simembathe okanye simgade sihambe naye simsingathe ezintweni eziningi esuke zenza yena ngokwenyanga leso sidalwa sakho ekuyisona esathunywa ukuthi sikwembathe isona esikwazi ukuthi sikukhalime isona futhi esikwazi ukuthi sihambe siye kwelamathongo sifike sibikela amathongo ukuthi nangu seyaphuma endleleni angikho ke kodwa lapho ngiyacela futhi ukuthi nizithole lencwadi sizibhalayo ezifundisa ngesintu sethu thina njenganabantu abampisholo ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile incwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokho zontathu lencwadi bafethu ziyatholakala ezitolo zakwa-Adams and Greeks uma useThekwini naseMaritzburg uyakwazi ukuthi uzithole uma kukuthi ukude nale ndawo ukusithinta kuzona inombolo lezi ozibonayo ziloke zivela lescreenini ukuze senze inhlelo zokuthi sikwazi ukuthi sikuthumelele zona uma futhi kuukuthi uyafisa ukufika uzohlala phansi nempunga yesintu nixoxe nichushisane kokuthile odinga ukuchushiswa kukona uyasithinta futhi kuzona inombolo lezi ukwazi ukuthi wenze inhlelo ufike sizohlala phansi sixoxe la sitholakala khona sitholakala eThekwini ku-West Street ku-West Walk floor number 4 ehhovisi elu-420 ikhona ke la sitholakala khona kwimpunga yesintu eMphelandaba umnyango wakhona nje ulotshiwe wathiwa eMphelandaba awukwazi ukuthi ulahleke uhlezi kuvaliwe futhi ngaso sonke isikhathi mawufika khona wehlike number 4 ubuka inamba uzohamba uziyofika eMphelandaba awungeni kweminye iminyango evuliwe eMphelandaba kuhlezi kuvaliwe ngoba kuhlezi kuxoxa ngaso sonke isikhathi kuchushiswa abantu namuhla bafowethu ngiyimpunga yesintu kunento eke ingiphathe kabuhlungu lento lese ngike ngibeza impela abantu kakhulu beyikhuluma bese ngibona ukuthi ayikhona kusenzima ngempela
abantu bayehluleka ukwehlukanisa isintu ekuyiso nezinto eziyimkhuba ezibizwa ngesintu. Kunezinto bafowethu othola ukuthi abantu bayazenza ezingahambisani nezinto zesintu, ngoba isintu bafowethu yinto ehlambulukile. Makukhulunywa nje ngesintu kusokukhulunywa ngento ethakaselelwa yithongo, okanye kukhulunywa ngento ozothi mawuyenza ithongo lakho lithakase ngokuyenza kwakho leyo nto. Bese kuzoba khona izinto eziyimkhuba ongathi mawuyenza leyo nto ewumkhuba bese ithongo lakho liyacasuka. Ongathi mawuyenza leyo nto ewumkhuba mhlawumbe ulahlekelwe okuthile, ngoba lokho zabe ukwenzile kuzobe kuthukuthelise abantu abadala abakini. Kuzobe kuthukuthelisa abantu abadala abakini. Manje sike sibezwe abantu bekhuluma uthola ukuthi bayathanda ukuqhakambisa kakhulu izinto eziyimkhuba kunokuba baqhakambisa izinto eziyisiko, hayi eziwusiko. Mawufunda incwadi sithini isintu uyawubona umehluko phakathi kosiko nesiko. Kukhona izinto eziyimkhuba othola ukuthi lezo zinto ezimkhuba yinto othola ukuthi yasungulwa umuntu othile. Uma isungula lowo muntu othile leyo nto yabe sidlwebeleka bese abantu bayayenza. Kodwa namuhla ngifuna ukukhuluma kakhulu ngalento le engiphatha kabuhlungu. Ngike ngizwe abantu bekhuluma uthola ukuthi makukhona umuntu wesifazane ekuthiwa mhlambe washonelwa umyeni, indoda yakhe yashona, kube sekuqhamuka omunye umuntu eshela unkosikazi womuntu. Bese emva kwalokho uthola ukuthi abanye bathi kukhona isiko lokuthi lo muntu lo wakambanjwa ahamba lapha kwaKhambule ayocela ukungena umakoti wakhona oseshonelwe indoda. Ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. Noma ngaze kuthiwe wakwayibona yenziwa kini noma ngakini, ayikho leyo nto. Leyo nto nje umkhuba leyo nto. Ngenkathi ifika le ndoda yakambanjwa kumakoti wakaKhambule izokwenzani? Izongena, uyibiza ngokungena leyo nto. Ukungena lokho akubona ukungena lokho. Akubona ukungena. Umkhuba nje loyo omubi abantu abawenzayo. Yabo nje ngokukhuluma nje abantu abawaziyo lo mkhuba nabawenza bayathukuthela komanje. Ngoba sengithinta into vele iqiniso. Leyo nto into engcolile leyo nto. Ngoba nengane ngisho kuthiwa ke manje nakuwe lo muntu ufakiwe ngaleyo mbuzi afakwa ngayo. Akuphele ukuthi lezo ngane lezo azozithola lona wesifazane. Kuzoba khona inkulumo phezukwazo. Kuzoba khona inkulumo phezukwazo ngoba ithongo lale ekhaya lekugane khona lona wesifazane angeke lajabula ngaleso senzo. Lezo ngane zizoqhubeka ziba amalongwe. Kanti ukungena ukuthi umfowabo kandoda angene lo wesifazane kwakwenziwe lani? Inhloso yakho kwakuyini? Ngoba inhloso yakho kwakuwukuthi zingabibikho izingane zizoba amalongwe phakathi kwecele. Uma manje kuzothathwa umuntu wakaKhambule eze kwambanjwa azongena umakoti wakambanjwa, lezo ngane lezo akuzuba amalongo ngoba kuzoba yiwona amalongo. Isintu bafowethu asiqhakambisa into ingcolile leyo nto. Manje ngeke ngizwe nje abantu beyikhuluma ngoba naku kwenziwa ngembuzi bese kube sengathi manje kuyinto elungile kube kuyinto engalungile. Ayikho leyo nto. Musu ukubuka wonke umuntu vela athi mefuna ukwenza umkhuba vela athi thatha imbuzi bese usho ukuthi siyamngenisa lo. Nimngenise emagcekeni kabani? Nimngenise esibayeni sikabani? Isikabani lesibaya lesi? Lesidwaba zosiphenya isikabani? Uma kuukuthi nina nizothini? Nizothi lo muntu lo wale ngaphandle uzofika nembuzi azongena la. Engena kulomakoti wale ekhaya. Lesidwaba azosiphenya isikabani lesidwaba azosiphenya? Ngoba phela lesidwaba esembethwe lomakoti isidwaba asembathiswa umyeni wakhe. Lona ke ulithatha phi ilungelo leyo mbuzi leyo azongena ngayo nithi akazophenya isidwaba senye indoda? Hayi bafowethu ngeke. Ngokwesintu sethu yayikaze nje yenzeka into enjalo iwumkhuba leyo. Ngoba nako lokho ukuthi umfowabo uyena ozongena. Nakhona kuhlala phansi umndeni akubi sekuvumelaneni kwabo bobabili. Ingakho kona kuvumeleka
ngoba usuke ngena njenganomuntu ozogada indlu kamfowabo. Nakhona futhi akahlala umphelo, kusuke kufanele ukuthi kuphinde kube khona imbuzi azophuma ngayo, ngoba lo mfazi akuyena wakhe uzombheka njenganomfazi kamfowabo, ngenhloso yokuvikela ukuthi phakathi komuzi kungabibikho izingane zizoba amalongwe namavezandlebe phakathi komuzi. Nangoko umuntu-ke onikwa igunya nakhona ngokuhlangana komndeni ukuxoxe lokho, uvumelana umndeni bese kushisa impepho yasekhaya, kubikelwe ithongo lasekhaya ukuthi liqonde lento ukuthi lo umeya lapha uyogada, uyobamba iqhaza likamfowabo. Hayi ukuthi kuthatha umuntu ngaphandle kuthi akeze la azophenya isidwaba senyindoda akahlangene nayo. Hayi bafowethu, imkhuba leyo nto, kufanele iyekwe leyo nto leyo. Umuntu omuzwe ikhuluma leyo nto bombuza imibuzo, ungasheshi ukuyithatha. Baningi-ke bayikhuluma abantu ukuthi umfazi womunye umuntu uyangena umuntu wangaphandle. Ingcolile leyo nto. Isintu sakithi asiqhakambisi ukungcola, kodwa siqhakambisa into ebonakala ukuthi le iyona, njengoba ngichaza nje ukuthi inhloso enkulu kwakwenzela ukuthi kungatholakala izingane zizogcina zinenkinga lekhaya, ziphikwa isimo somsamo lekhaya. Phela makukhulunywa ngomsamo kusuke kukhulunywa ngethongo lasekhaya. Uma manje kuzoqhamuka umuntu waleka amtshali azongena umakoti akaNgcobo, izingane azozithola zizophambana nomsamo lekhaya, ngoba kwayona lento yokuthi ingane eyilongwe isuke kulapho kulo msamo amampunge lawo ziyaphambana izinto zawo, ngoba kusuke kukhona izinto eziningi eziyinkulumo ezisuke zikhona phezukwayo. Yingakho ingane enjalo eyilongwe kugcina sekufanele ukuthi ihambe iye konina lume bayo, ngoba ikonina lume bayo akuyona indawo ezoyilahla, ngoba ixhumeke khona ngokwenkaba. Vele wonke umuntu ikomalume bakhe alikaze lamlahla noma ngabe yini, ngoba ikhona lexhumeke khona ngokwenkaba. Hayi bafowethu, angingageqa amagula. Bengifisa ukukhuza nje lo mhlola engijwayele ukubezwa abantu bekhuluma. Avela thukuthela amakhehla amakhulu mangiza umuntu eyikhuluma lento, ngivele ngizwe ngishisela ngibona ukuthi hayi khona lo muntu akayiboni lento ukuthi ingcolile lento. Indoda yakomunye umuzi ayikwazi ukungena umfazi wakomunye umuzi, umkhubo ongcolile loyo. Angingathiwa into yesintu, ngoba abantu bazonda isintu nje ingoba vele abantu benza izinto ezingcolile, bathemba ukuthi bazoshisa impepho nembuzi, basondele nembuzi emsamo bese bazokubiza ngento yesintu, kanti imikhuba leyo yasungulwa abantu abathile ngokwenza imikhuba. Bese emva kwaloko yadlebeleka leyo nto bese kuba ngathi into ekuyiyona. Ayikho leyo nto leyo, ingcolile futhi leyo nto. Akangeni umuntu wakesinye isibongo, ngena umakoti wakesinye isibongo. Umakoti wakuleso sibongo ungenwa umuntu wakuleso sibongo, finish. Asibonge ngokunubuke lo mfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesithu TV. La sikhuluma khona isiminya bafowethu, sikhuluma iqiniso ekuyilo eliphilisa abantu nelithandwa amathongo asembethe thina njengalabantu. Asiqhubeke-ke sizithengene incwadi zethu esizilobayo. Ikhona incwadi esihloko sithi Sithini Isintu, incwadi esihloko sithi Amavahle Abahlosile, kanjalo nencwadi esihloko sithi Uyokhuluza Ukhokhobe. Zontathu le ncwadi ziyatholakala ezitolo zakwa-Adams and Greeks. Uma useMaritzburg naseThekwini uyakwazi ukuthi uzithole. Bese sithi nje impunga.